dustbin? Wenza ne-dustbin then? Uziphethe kabi. Wenza ne-dustbin? Uzigqoke nebhanana. Wenza ne-dustbin? Uhlala kuphi? Suka chome dustbin. Yeah? يا نالين ما ممكن نمو أكلك فلوك هيك هم ممكن نمو أكلك فلوك هيك Kau nggak kena mana? Kau kena apa? Kau aku suka kena apa? Kau pengen join. Ses, sama. Ya, tak ada mana. Kau bang, yang kau yang, yang harus. So itu semua itu. Kau pulang. Besarkan brandem kucing aku. Forma parte na itu. Tupi yang nage. So ikabana masesiphinda sibuye. Okay. Kubu 700 ngaba right man. Okay. Siyabona. Hello. How? Ukuhlukumeza ubani? Antwami. Wo. Okay, ngizozangizomu-check-a ne. Ngizoya lapho ngizomcheck. Ya, ngizozangizomu-check. Kwenzakalala ekhaya. Uyaphi wena? Uyaqanga ukuthi uzophelela ukuphelela la emakhaya. Ngani kule ndawo le? Ukushona kwelanga kuletha izinhlungu zodwa, kuletha izinsizi zodwa.